Africa my continent, Africa my home. Hey, uyabona i-appointment kusuke ku-11 kodwa kusevele washawa edlula u-11 endaweni yesigameko. Sikumasabhabhu sisemzini emisha la kuMorodi, uMorodi lo. Yabona nje into ade sibheke besibheka unokwanda. Hey, besibheka unokwanda la. Angithi ithi into sifuna ukunqamula. Hayi futhi bona hayi abakhululeke ngeke ngibashuthi. Hayi nibakhululeka bahlale kanjani. Hayi abakhululeke thina sidila nomuntu osefuna ukuhamba. Asidini nomuntu ongakafuni ukuhamba use right abahlale la ikhona. Manje ngizobuya kusasa ngo-11 sobe sila khululeke ya ngo-11 sobe sila noma ungahamba uyongibhekela yena lapho ngoba ngisabheka unokwanda yalo ngizomlinda la. Unokwanda wena uyabuya oh okay yes oh okay oh yes ntambama wathi uyabuya nje mwathi malobhena mwathi yes baba ngiyakwazi sengayibona ivideo yakho ngiyakwazi ngangifakisa makunama-show ya-ICC yakhumbula nase-Playhouse. Wawenzani lapho? Ukakati nje video. Ukakati apha? Mina ukakati ayimoto. Manje wena yini pho ikubeka la? Sama indaba ukuthi ekhaya ngasuke ngantshontsha ngihamba manga sama ngantshontsela abantu basekhaya oniflambini yabo. Ngasentshontsha amathuluzi basekhaya. Ngase sengisaba ukubuyela khona ekhaya. Ukuphi ekhaya? Seclermont baba. Ekhaya kwabani sibongo? Kwadlamini baba. Kwadlamini. Kwadabeka. Ayikhona into ecindezele. Ukuthi nje wantshontsha kuphela. Ntshontsha ekhaya mase ngiyasaba ukubuyela. Ekhaya khona uba? Khona umama umsisi wakho ubaba usashona. Okay. Khona uma khona ingane zasekhaya khona ubhuti wami omdala. Yes. Umntwana. Okay. Banomusa khona wasekhaya. Yes. Hayi ayikho into enzima nje mhlawumbe nikwazi ukungisiza ningikhulumele mhlawumbe noma wakho uma phela oniplambi kukahlala phambi kweyaba so sikusela uma wakho uma wakho uma engathi uyaxolela ungabuyela ekhaya ngabuyele ekhaya madam awukhulume naye phela umtshela ukuthi ubani umama uma uTutuzile wakaNkali sibona Tutuzile wakaNkali yebo uma wakho awutshela umama cela lapha ngumama cela umama wasela cela umama yebo umama awukhulume naye mama uma wami uTutuzile wakaNkali sibongo ekhaya Seclermont kaDabeka D uma wami uhlala kade ngantshontsha amathuluzi akhe eplambingi oniplumbing ekhaya onobaba babashona ayisisala kuma wami so ngase ngiyantshontsha wonke amathuluzi wonke so ma wangaba rise ngase ngiyabaleka ke ekhaya yabo manami ngiyasaba phela uma ngazange ngibone uma ukhiphi lo ngo uzala mina ubhuti wami omdala siba-4 masuka mawele okugcina masubhuti wami omdala mina ngilaba ubhuti wami omdala masuka mawele lawo-2 ilawalama mina amawele wona khona manje bakhona ekhaya masuka ubhuti wami omdala unomuzi eceleni kwasekhaya bathi ngumuzi lapha kamkhizi eceleni kwasekhaya waseshada ubhuti wami omdala uhlala nomfazi wakhe kamakhelwane wena unazo ingane nginengane eyodwa iphi la ikhona ngayithola khona eClermont kaDabeka eClermont enhlo yena uma ngingazi noma usayonhla nje wasekwenze kanje angazi kodwa uma wakho yena nje uyena o-in charge kumanje ekhaya ubhema ifamily yami lapha ezansi nje ngiyithwala ngasemngeni uma nje ungakhuluma nomama yini yayingene uthatha amathuluzi wadayisa ilento yama-drugs baba ilento yokubhema amahunga sengibhema ihunga kunjwana manje ngisayibhema njengoba ngila nje ngibhema ihunga ngiqamba manje ihunga iyona njengoba ngila nje iyona namanje iyona
manje mayithi umama uyaxolela izikwenzeka nephutha ukuthi akuxolele umama bese uphinde futhi uthatha izinto. Hayi ngibe nethemba enjalo ngithandaze naNkulunkulu sengicela ngisize ngingenze into enjalo ngoba waphinde wathenga amanye amathuluzi abasebenzi kumanje khona ngeke ngibabone la emakethe besho ukuthi asasebenzela uma wakho. Hayi ngibona sami umsebenzi wasekhaya usaqhubeka. Ngithandaze kungaphinde kwenzeke into enjalo. Mana-ke ilento le i-Arosta ayikubambi wena i-Arosta. Iyangibamba baba iyona le yenza ukuthi ngitshontshe lapha ekhaya. Iyona le nzuthi intshontshe. Yebo iyona baba iyona. Angazi nje umuntu engasizwala ngakuthi ngizama ukuthwala lo muthi lo kuthiwa i-Methadone mhlawumbe wona ungangisiza. Hayi i-Methadone ubona ukuthi ingakusiza. Hayi ngiyathemba ngoba ngazi ngisebenzisa. Ngazi baba. Ngazi. Ufuna isikhathi esinganani uhlela emgwaqweni? Sengina 5 years. Ufuna 5 years? Wahamba muphi enyaka ekhaya? Kwaku 20 ya la 2019. Wahamba 2019. 2019. Hawu 2019. Akaze uye nje ekhaya siluka so 2019 uma uyayo uyabuya. Angazi ngiye. Angiyasaba ngiya kodwa phela ngasekhaya kodwa ngaze ngiye ekhaya. Angaze ngiye ekhaya ngiyasaba phela Thama lento botha lamathuluzi uyawazi Thama amathuluzi plumbing ayabi special le machine le eduma kanje omadumeyana le ngiyadlala ngaleyo nto wayithola kanjani wena imishini engaka? Phela ngisebenza namangani bami esasibhema nabo yabo nami nje uyabazi nabantu bayahlohlana yabo lapha ekhaya uyakwazi Thama la moto le number 7 ishona phansi la imngeni akunawo stop umgwaqo oyilindele nawo umuzi onamagaraji awu-2 oyisitezi alama step isanyuka yilapho edladleni nje ikaDlamini isibongo lapho Sipho amadlamini zalo ududuzile enkala uma uba ubhuti wami usebenza kulama fema la usinema ngasazi uyawashintsha amafemu ngoba ufundile yabo. Ufundile? Ubhuti wami. Wena kwenzekani lapha esikoleni? Nakhona esikoleni sami yabo nje i-long story yabo. Long story. Long story short. Ngizoyenza ibe short kodwa iwona amadrazi agcine seyenza ukuthi neminyaka yami ngayiqedi esikoleni ngoba umatricking nawo ngangena futhi e-UKZN. Unamanga? uNkulunkulu ngangena uNkulunkulu e-UKZN ngikuphi Howard noma ngale Howard College bengise Howard mina wenza lapha Howard bengishayile khunjana bethi bengenza i-construction of surveying. Construction of surveying. Bengilapho mina sami bengishayo. Manje ushaminyaka emingaki wena? Biyu-3 years kodwa kahle kahle ngashaya 1 year 6 months. Ngase ngenwa idimoni ngaboshwa kwaphoqeleka ukuthi ngiphume yabo ukuphuma kwami ukuthi ngiyejele mangisejele kwaphoqeleka ukuthi ngiqhubeke ukuthi lapho bafuna i-report yangala ngaphandle ngosekhaya ngisaxhumani nabo ngoba ngibantshontsheli abasakwazi ukunginika i-report balisejele ukuthi ngiqhubeke njalo Thama wangempela Thama la ngiqamba mana sekhona iphepha lapha ekhaya lisicucu likhona Thama likhona wangempela khona ngisho umalusi umatric kuzoba khona u1 year wapast mase lo 6 months ke lo ngashanga gcina engangishawo neHoward. Mana ke mangathiwa nje uyayithola le Methadone le ukhuluma ngayo inqamukele lento usengakwazi ukuthi uphunguthe amaphepha. Ngakwazi phela ngiyadinga Thama ukuthi ngibe usurveyor lapha enkontrayini ngisadinga sawumsebenzi engiwuthandayo sawubona hayi ndoda hloniphi ungayenzi ndoda hawu izwani phela angithi uyabona ke into yenza ukuthi abenganifuni yazi uyambona nansi ke into yenza abantu bengamfuni yinansi kwangoyenza life le kodwa phela basebenza sakuwamasakana amancane phela ndigcwele imphongole u2 uyayila ulayishani kanti uzobaleka nawe lo muntu wena ayongena nawe angabreak unenkani lo bhala lo yala phela unenkani ibo mana masingathi ukuthi amaphepha khona into engenzeka yebo Thama akhona kwaphela amaphepha asawonya yabo
asawona amaphepha awangaphela mina sami nawe uyezwa nje ukuthi angiqamba manje No, ngiyayezwa. uyezwa angeke kuqambela manje ngendaba zemfundo kuna ngile ngempela Howard ngile ngempela sami Mana-ke mfowethu usizo siyalidinga ngempela. ngiyadinga sami ngiyadinga ngihlezi ngikhuluma lento ukuthi mase ngoba naye uyena olethu mase mhlawumbe ngikhulume naye noma ninginike nje i-chance ukuthi mhlawumbe nibe khona mhlawumbe ngikhulume naye uma wami ngeke ngilali manje idinga ukuthi naye ngiyizi khona yabo ngoba bami usashona uyena engangixabene naye ngempela washona ngila ubaba wami Ngibangana ngixabele nibani. iyona lento inkampani yakhe nje Lezinto angiyazi umngcwabi into ebuhlungu kanjani ngoba mhlawumbe izinto sebengenzela amabhadi wahamba nesiqalekile. nesiqalekise Wena into yakho before sikhulume le ndaba lefuna thina siyokhuluma nomama yes bese ke uzohlamba. yes ngihlamlule ngibe khona nami angibone yebo uchaza ukuthi cha ngangenwe idemoni ngantshontsha ukuthi nokuthi ngathatha umsebenzi wasekhaya ngawubuyisela phansi umama kwakhoza ukuthi cabanga ubaba sifuna aqale phansi manje le madlana encane bise aqala phansi athenga amathuluzi asekhaya wena namhlanje awunalutho anginalutho kulamathuluzi wantshontsha kodwa ekhaya basaqhubeka nempilo ngoba babe ngoba khona abasebenzi engengibabona abasebenza ekhaya bangiphe ngisho 10 rand o 5 rand ngemali abayihola ekhaya into enjalo so lonto into ebuhlungu le empilweni yabo bangempela Tsamalanga bangempela siyabonga kakhulu mfowethu angazi mina ngizothi kodwa ngizobona ngako ukuthi uqinisile ngiqinisile Tsama ngempela ngenza noma yini ukuthi ubone ukuthi thina ngoba ekhaya la eClermont akukho la module le New German nje kadabeka nje hayi into yakho ayihluphi kakhulu ngangena emotweni pho siyafika manje akuphela 30 minutes akuphela 30 minutes siyangena la sithi 1 2 sesifikile uma vela kasebenzi wa own ikampani la kasebenzi ukhona kumanje use ne office lapha ekhaya wena uthi udinga i-rehab awuyidingi ngiyayidinga phela hayi i-rehab angidingi wena ufuna ekhaya ngifuna ekhaya qala mina ngimedadole ngayidinga mase ngisekhaya mina umanje wathi usithengi ngiyamxolela sekura kube ezinye izinto ezingibhekisela phansi mwasho njalo nje ngoba wathi wanami ngeke uzube ulungele lutho uyodlala amajele nje kuphela ngempela ngiyaboshwa ngiyaphuma ngiyaboya yabona nje lona into i-license awunayo anginayo i-license ngiqaba ngangisengiwumuntu owayesazongilungisela yona ngasebemseshaya 2 years ngizolungisa yona sengakodwa ukufunda online ngoba vele uma uyakwazi ukusethela ufunde online mase ngixhumane la ngoba 18 months osele le ntango contract nani ne-UKZN ngigcine ngo-20 bani 2022 phela wena wagcina ekhaya 2019 emakima babami e-UKZN ngithi 20 ba ngithama ngisakhumbula kodwa phela i-report ezo akesithi 2016 2017 2018 2019 lapho ko-2019 2018 waphuma u-2019 yes uzala emgwaqweni yebo ngangisawungeke kwakusala kwakuqala khona ukubhalisa o-350 lakho leso sikhathi saqala khona ukubhalisa ugovernment esasi o-350 yes ngaleso ikhathi i-ID yakho ikhona nginayo i-ID ngoba sengifisa nami ngizobhalisa u-350 ngikhumbula kahle wagcina ubhalisa u-350 ngagcina phela ngasawubhalisanga ngezizathu ey'njalo ngashiya phansi kuba idiyami sekhaya ngekwazi indaba yefoni yakho ithini ifoni yakho unayo ifoni ifoni anginayo sayi awunayo ifoni akaze ube nayo angangaba nayo ngoba nenamba ngisayikhumbula kodwa iyona engingenayo kodwa into ey'njalo ifoni inamba kamama usayikhumbula ngiyayikhumbula so 721945 377 ana-ke sibone nami ngizobheka idatha la sibone ukuthi le ngiyayikhumbula buka ngoba ngisayikhumbula kodwa ngiyifoni eyama wami le 072 45 19 377 377 umambani ududuzile nkali isigama la igama lakho ubani mina ngusithe uyasukumalu ngingazeni umsayishintsha utenjani ungakhulumi-ke naye manje sikhathi sobonana naye hayi ufuna ukuzwa just ukuthi nje ukusawubona kuphela wena usiya usithe nansi rina
Qondile pheze ngiyabo nje pheze okwelento pheze mina ngeke ngibashaya abantu pheze mina ngiyena utsuthu uyangazi macala ngiyena nje angena nje kuhlaphe usase emsebenzini ungathi ngomfoneli manje ngathi ngicela ukuthi umbambelele ngifakula yini akufaka hayi lo baba lo kodwa ana uzosijabulela ulayini uzama unawo phela nawe sakudiscipline uzokujabulela macala Zathi belangile khona ngozama. Bathe semamfonini amphazamisa ngeke alibambe usemsebenzini akafonelwa ngalesikhathi ingakho isicela imvalele yebo Ngiyaphila nami ukhuluma nobaba uMsweni. Hallo? Yebo no manje ngipusha Ukhuluma nobaba uMsweni. ubaba umapha sakhulume la ngiyasho nje ngalesikhathi ifoni akhulumi la uma uthi uyena ngempela Ngiyakhuluma. ngalesikhathi ngiyakhuluma after 4 Kodwa ngathi mhlawumbe ngeke abawazi ukukhuluma ngalesikhathi ngeke cha mina kusama nje engayenza mina siqala sikhulume naye nje mhlawumbe siyene kulungile asenza appointment udaba lwethu. Okay, awukhulume nabekhaya uxolise manje ukuthi uyafuna ukuya ekhaya. Hayi ngalesikhathi kodwa phela angifuna ukukhuluma nabo na. Ngithi ngisho kunjani hayi bazongibona kanjani baba hayi khuleka hayi mina ngicela uxolise ekhaya nomakhelwane ubatshela ukuthi umama mayengaboni nimtshela usithe usefuna ukuzalwa kabusha khuluma nabantu basekhaya bayi ngimini usithelo wayegcine egangile ekhaya mami ngicela uxolisa bandla entweni zonke ngazenza ukuthi ngitshotshele lapha ekhaya ngibona umsebenzi wasekhaya washiya ubaba mawami ngiyaxolisa kakhulu ngicabanga ukubuya ekhaya uyazi mangashiya nginengane kwaleyo ngane angazi noma isaphila noma yini kodwa mawami ngiyaxolisa ngicela ubuyele ekhaya ukuze ngikwazi ukuthi ngibone nengane yami ngiyaxolisa mawami ngiyacela uxolo kodwa-ke sisazokhuluma kahle nobaba uMsweni sofika lapha ekhaya Thank you. Omakhelwane ubani? Osomakhelwane bathathu. Omakhelwane wami lapho kaMkhize ngiyaxolisa lapha emaweleni mesuke kaNgcobo ezathi wasekhaya ngiyaxolisa nje kodwa akukho phela engakwenza kubona kodwa nje ngiyanibingelela nje mana-ke amawele akini phela khuluma nabafundi owele woCox ngiyaxolisa Cox mfethu nawe sister wami mfethu Sabiso noThabile ngiyaxolisa ngane zasekhaya lalela-ke lokhozi ufuna ukukutshela lokhu ubaba Msweni uyakuthanda ngiyabonga uMsweni Ngwenya ngiyakuthanda baba uyezwa ngiyakuthanda baba Msweni ngiyakuthanda lokho nami ngiyakuthanda sama lami ngiyaqala ukuthola ithuba elinje ngiyaqala ngempela sama ngathi silungise lento sizoyilungisa eyakho phela ayihluphi ayidingi ma-logistics athini sizofika la sihlele uma kuthi sihamba kusasa ngiyazi basazokhuluma nami bengitshela bazongitshela ngawe uzothi sengibuya mina ngizobe ngina-more information ngawe so wena indawo ophanta kuzona umuzi wakho ukuphi la ngoba sithi siyafika singasawuthola mina umuzi wami lapha phansi kwe-bridge lapha ngikala ngisethe ngala kumasapapsini lapha kodwa uma ngingekho la ngiba selokhunjaneni e-workshop ngase-DSTV yabona ngakatela khona naku uyokhokhela i-DS ngilapho-ke engikwazi nokuthi ngiyokhokhela ngishilo lasi ngiyakwazi wayihamba ngayo futhi le moto uyabona lokhuza ngifuna lokhuza senze nje ngiyafuna siyenze sokhuluma kusasa bese siplana ukuthi siyane phela ngoba eyakhe into ayidingi izinto ayoniwe kakhulu siyohlangana nabazali phela nje exolele ubuye uze la emva kwalokho basangidinele ngisho ingane sikazi azingikhulumisi ngihlangana nazo la ngisingeyibikelele ziyahleni
Yeah. Yabo kusabhlungu kuzo. Sebhlungu. Lento engayenzi senze simbi. Senze simbi. Sibonga kakhulu ungahambi kakhulu. Uyazi? Yebo Sasa suka la. Ngalesikhathi. Umbhekele nokwanda sasa. Yebo. Wena nokwanda. Abako umndeni wakanokwanda yilo. Asambe nje manje siyokhuluma nalo mndeni wakanokwanda. Samnawo. Asambe khona uzoyizwela. Asambe. Mana welokhu uzofuna ungangisizi. Maqhawe. Si live on Facebook kwenza ukuthi ungathi. Ekhaya wethu impela lemtuba kashishela. Kwaba wafundisa ekhuluma ngolwazi. Wafundisa? Wafundisa ekhuluma ngolwazi. Ukwenzela wawusaphiphiza ngesikhathi. Wenzela. Uyasho somuntu enijayi. Kwazi impela nje nomfoni uyamazi. Ngeke ngangazi wawafundisa ekhuluma. Cabanga ngafundisa 3 ngafundisa 3 or 4. Ekhulenda wena. Wena wawuyisheni unomandla noNdlovu wakundlovu wasenza i-SCM lapho i-SM. Into efuneka yenzeke baba kusolisa usazana asenze ukuthi kulokho sikwenza. Okay. Kama hey bazalwane, Africa my continent, Africa my home. Ngihamba nalo ade ngicingisa ingane yenu unokwanda ayakamkhulu kodwa okuyabaleka right. Awutshela abantu ukuthi ubani lo, why ulanda kodwa abantu base-Afrika ubani lo. Okay, sanibona. Mina nguThobile Mhlongo, ngumamkhulu kaNokwanda. Umntwana lo uNokwanda. uNokwanda sibone ubaba uMsweli ivideo yakhe. Saxhumana naye sajabula. Kunini simbheka singamtholi. Ziyanetha imvula asazi ukuthi ke lala le khona kunjani. Siyadla asazi ukuthi yena udleni. Besiphathe nje kabuhlungu zenzeka izinto asimazi yena bese kunesikhathi eside ngoba kwesinye isikhathi beyesimthole esengena mhlambe ku Facebook mamkhulu ngithi na hawu ukuphi siphinda nqamlekanye singatholani ngoba kokugcina wathi ke ngasemabhasini ngahamba ngombheka ngasemabhasini ngangamthola sahlala ke nje uNokwanda uyingane ehloniphayo right. Shuthi ke yena kwenzeka wathola shuthi waxhumana nabangani abaronke ngoba ubefunda hlakaniphile lengane. Ngendlela ehloniphe ngayo ikhuliswe kababwayo ugogwayo nomkhulu wayo isancane bayithatha ekhaya isancane. Washona ubabwayo washona uma wayo wayela mamina. Wasamlanda ke sethe ukuthi engangokuthi ngendlela babemthanda ngayo ubeyingane sport kagogo nomkhulu bahamba uyena umuntu onelokhuzane ngasi bamshela nezinto bamshela iplazi ngasi bamshela iplazi nomuzi wahamba ke emva kwalokho ke wangena lezi zinto zama drugs. Beke ngimthole isikhathi afike ekhaya afika ahlala aphinda ahambe futhi simise kangaki mhlambe more than 3 sithengela imethadone sim detox usampe kuthuma ntombi simthengela imethadone namaphilisi sihambe som detox nje kuloko kokugcina sahamba wayiswa Olundi emahlabathini. Yes. Wahlala emahlabathini uthe nje ise right shuthi ngaleso sikhathi angazi kwenzakani wakwazi ukuthola imali oyihamba no step gogo wakhe. Wamtshela wathi nje ku step gogo khona ngifakela imali manje ngilinda la ngizokhipha imali. Ugogo ke walinda kwaze kwashawo 5 nokwanda kushuthi wayisela eThekwini. Seka kuthiwa hayibo akasekho lo usethekwini weqile.
kwaba kanjalo ngoba sathi sikhulumile ukuthi uzoya esikoleni ayofunda isikole ngoba uhlakaniphile and into ayikhulumayo inengqondo into ayikhulumayo ngoba ngisho ukuthola ingane uza asho siyayibo mina ngeke ngithola ingane ngathi ngiyiphara makuthiwa ngiyafika nyami izoba yini ngeke ngikwazi ukuthola ingane udadewabo omncane sihlala naye ekhaya yena kungconywana ukuthi udadewabo omncane ngathi ke uma wabeshona mhlambe wayeno 7 years mhlambe wayeno 7 years udadewabo lomncane njengoba manje sena 20 bani eselukhuzana ukhulile kodwa mawumbuka uNokwanda ngathi ke uyena omncane unodadewabo sona siyafisa ukuthi ke athole usizo asizakale ngoba ziningi izinto angaba iyo izona ngoba noma umbuzo ukuthi ke ufuna ukwenza ngempilo yakho usho izinto eziphusile futhi eziright ubone ukuthi ke hayibo and ne-English ngendlela yazi ngayo uhlakaniphile uNokwanda ngalendlela and ngiyazi mase aqhamuke manje angajabule ngibona uzojabule ngibona uzojabule ngibona ngendlela esimthanda ngayo ekhaya uthothi ke khona la kunama flats khona sikazi uphi udleni unetwork makuthiwa ke nanti iphara kuthola iphara lishonile beke ngifisa ngifisa ukuyobheka ukuthi ke kazi ubani loyo uma unengane edla idakamizwa ehlala emgwaqeni awukhululeki ngaso sonke isikhathi awukhululeki ngoba kuba nokuthi nje uma uthola ucingo usuzobizwa kuthiwa ke ingane yakho isitholakele lapha yazi into esizoyenza siyabonga kakhulu ukuthi abanye abamkhumbuka uNokwanda uyamazi awumazi kakhulu uNokwanda ilothe uyasebenza ebusuku lalemini elothe ulalemini wathi wenza yonke into wathi yakhanga ngiyamkhumbula lo une-round face into ke enhle la bayazana ngemizi yabo lona nje uyamazi athi esibhekisi bade singale esibhekisi hayi phela hayi uthi ama-section ayikafakwe iy'namba seyizindlu nje kuphela zikahulumeni wethu manje la laba sihambe ngoba ukhona u-anti wakhe ozalwa nobaba wakhe ilo kaDemusha uThandeka uhlala eMlazi ngoba nayizolo ngithe mangithola le video ngamfonela naye uthi ke kade lokho ubesezwile ngale video namhlanje konakele kakhulu ubesezwile ngale video ngoba ne-ID uze angabi nayo hamba lokhuza ngoba ne-ID eze engabi nayo wafika ethunywe u-anti wakhe wathi ke akazolanda isitifiketi uzokwenzelwa i-ID nami futhi ngangamenzela i-ID wahamba ngithe so okay sohlangana eHome Affairs ngifike ngimenzele i-ID wahamba ke lokho samgcina ngaleso sikhathi yilokho samgcina nje ngaleso sikhathi akuyena ohlangana abantu e-apps akusile lo akuyena lo wahlangana family apps omunye lo okay into bengisayisho ma into enhle laba bayazana ukhona lo sukela nje uthi usayombheka bayazana into esizoyenza njalo ngo-11 ngizoba la ngaphandle ukuthi makhona into engithathayo so manje ngimthola ke manje ngoba angifuni ukuthi manje simthola nimthathe nasikhulume naye simbuke ukuthi yini esingayenza mhlawumbe simthengele impahla zokugqoka abuye azohlala bese somthatha kahle futhi sesiya naye ekhaya esethi nawe uyafuna uba ngimzwile ukuthi uyafunda ngoba uthi manje yabo nje masikhuluma naye mhlawumbe kuFacebook uyasho athi mamkhulu senginiphoxe kakhulu
ngiyafuna ukunikeza i-second chance. Sengingiphoxa kakhulu ngithi ngingabuya ngoba nasekhaya ukhona ubhuti wami omncane nje abacishe balingene naye ubebhema yona iwunga. Oh yes. Kodwa yena ubehlala ekhaya. Nje elakhethi-ke hayi ngizosho uma sengifuna usizo. Samthangela-ke washo-ke ngoDisemba ayilo last year. Washo ukuthi sengicela usizo-ke manje. Samthangela-ke iMethadone sahamba sombeka kwamanye amakhaya. Yes. Uright manje. Wayeka iMethadone iyamsiza ngoba yenza iqeda i-detox iya-detox ikwenza ukuthi-ke ungaqaleki ungezwa ulokhu ushawa yisisu ila ePine Town ikuphi lePine Town? kaSulumane. Uyayazi manje kade usungayingani wethenga manje imali ngiyithatha kodwa unayo yokuthenga ilokhu manjalo-ke yabo nje uma bethola imali abacabangi bona yabo nje umuntu uma ethola imali uzoyidla athenge nento yabo mesethi-ke ayisona 500 mina bengithenge ngo-220 yayo-220 iyona namaphilisi khona engisanda kumthengela ngoba nami abantu abecela usizo ngiyakwazi ukubasiza ngibathengele omunye nje ngamthengela kanti ungenza isilimu uyabhema wacishe washona ngafika ekhaya ebhizi nje ekhishwe yisisu ephelelwa amandla ebuyisa ngahamba ngayophindela khona dokotela ngafike futhi ngamdetox ngayitshela ukuthi hayi uzoba right waba right-ke kodwa ngaze ngambamba washo ukuthi usabhema wahamba ayizwani ingakho ukuthi-ke ungathi-ke uma umthengela yona angangahlala endaweni kanje angahamba angahlala endaweni kanje ngoba uzomthengela uzolingeka mina ngike ngithanda ukuthi-ke kulaba-ke engike ngibathengele ihlale kunini umuntu afike ekuseni azoyiphuza ahambe abuye ntambama azoyiphuza iba kanjalo-ke umuntu-ke uyayeka-ke kodwa futhi-ke lento isuka kuwena ngaphakathi fanele isuke kuwena ngeke ngize ngisho ukuthi-ke okay ngizokufosta ngithi mina yiyeka lento fanele kusuke kuwena ngaphakathi uma uzazi ukuthi ufunani empilweni yakho ngoba kahle uthi uma usuyibuka lento labantu abayidayisayo abayibhemi abayibhemi nje la nje besitosha sabe abayibhemi abayibhemi sisitela ngasikhanyisa abayibhemi omkhulu kulento ungahambi nempahla khona abantu uthola ukuthi-ke uyashintsha manje baye ngisho ema-university yes uthola ukuthi uhambile waya e-university wafunda wafike kaningi wathola lento wathola lento kanti uyazi ukuthi umuntu uma ngabe kuthiwa likhona usizo ngamsiza umuntu abe right mhla enye-ke into-ke eyenza lokhu abantu bayabhoreka uthola mhlawumbe uqedile isikole umsebenzi akawutholi abantu angifunda nabo sabamba ngayimoto awuyabhoreka akawutholi umsebenzi inkanjalo njengokuthini mina athi njengoba ngumzali njengoba ngingasebenzi yes uthola ukuthi iy'ngane zami ziyabona ukuthi-ke yabo nje yonke into kuyastreseka usazojudana mhlawumbe nomngani qala-ke sebayayibhemela-ke kanti kuqala ibingena ngokuthi-ke shaye umuntu alokho kanye insango bayifake kwinsango once walokho kanye idosi ingena uzwa nje ukuthi hayibo yamnandi kangaka le nsango ngoba nami bengiyenza i-research ngifuna ukwazi ukuthi-ke ngampela umuntu ingena kanjani lento okwamanje ngicabanga ukuthi hayi sebeyayingenela isiyanyiwa ngamaklasi kodwa nje kubuhlungu ukubona iy'ngane kukhona umbulalazwe abantu abamnyama bodwa kubuhlungu phela bonke labo amazulu kubuhlungu ngempela futhi kubuhlungu abazosibulala uyibona ingane yakho iphelelwe yi-future phambi kwakho uyibona ingane kamakhelwane ezinye nje zathuthuka nje
zathuthuka. Kube buhlungu kuwena uyibuza ukuthi-ke kanti mina ngonani. Hayi ngoba khona into oyonile. Ubuhlungu ukukhulisa ingane. Lapha ekhaya Mina ngike ngithi uhulumeni uma ngase ayeke indaba zalabo 350 yes enze yabo indawo la bezofundela khona ama skills. yes Ukwenza icathulo, ukwenza ukuthunga, ukwenza amakhekhe, bezofunda mahala, bafundele i-skills. Umuntu akwazi ukuthi okay, senginazo i-certificate, senginayo i-skills yonke into. Amakhabethe anemali. yes Ukhenika imoto kunemali. Akwazi ukuthi umuntu uyahamba uyozenzela plumbing, uyahamba uyozenza. Singaze silinde ukuthi sizosiqashwa umlungu. Kunabanye abantu abangadaleli ukusebenza kumlungu. Abadinga abanalokho. Kufanele ucabange. Kunabantu abangadaleli ukuthi ke bafunde. Uthola ukuthi ke bayacabanga. Kufanele benze ukuthi yini laba ngenziwa njengako Zimbabwe njengoma China. Uthola ukuthi ingane incane mawubona ukuthi ke ayi esikoleni ayinawo umqondo wesisikole. Ifunde umsebenzi wezandla. Ikwazi ukuyimela, ivulele into yayo, iworkshop yayo. Xhasone kanjalo. Nokuthi kuzosuka abantu bangale bezolokhuza bezofika bezodunga ingane zethu imqondo. Siyabonga sisi yazi umsebenzi enisenzele wona. Ithi ke lento i-platform yethu qhawula kithi. Ngikahle. Lokhu sikhuluma nelokhu. Esibonga kakhulu ukuthi engathithi ama-families manje enza lento okuthiwa reach out ama-families mayibona simile la akaveli abuke umuntu nomuntu uyabuka ukuthi leyangane athi ngiyayazi ngoba nina nithintwe umuntu obonile. Ngibone nje mina ivideo ngiyisenzelwa uyena umntwana lo. Kwathi-ke nansi ikhona ivideo kaNokwanda no-Ayanda Msweni kwasho ukuthi benginganali platform bengila edrobheni. Yes. Ngazi mangifika endlini ngafike ngalivula-ke ngabona-ke. Nakhona kongijabulisile ukuthi-ke ngibonza usaphila. Yes. Ngoba khona le ngeke ngamfanisa khona ngidlula ngo-Uber. Yes. Ngilapha emalokhu kwasho ukuthi ngeke ngikwazi ukuhlehla. Ngathi noma kuthiwa uNokwanda loya. Ngathi ngeke uNokwanda loya. Yabona ke into engizoyilinda manje sengilinde ngifuna umzali. Khona umzali engimlindile. Umzali wethu sonke la eThekwini amaphethela. Yes, ngathi mangikhuluma ngathola empukane ezihlaza ukuthi umzali engase eze engajabula ukukhuluma nani uzojabula futhi ukuthi akhulume nomnikazi wale room lo uyahamba namhlanje sihamba nase eGreat Town. Before ke sihambe mayisefikile umzali sakhuluma nomzali wethu ufika waiting sizothatha le hey wena sisomdala usaqhoba khona phela kahle usukhathile hayi uzothola uzothi mayise eseqedileke usisi la isakhamuzi wale room le bese le room siyayibulala le room ayibulawe hayibo unobaba babu wakho futhi wakhe mana kanti unobhuti la lo babazona ayose la ngitshela kahle ayangimazi-ke seyangimazi-ke ubhuti wakhe woza bathanda ukukhuluma manake le room uzoyenza njani? Le room le bengifisa ukuthi isale noSandile ubhuti wami. Ubhuti wakho usuka phi ubhuti wakho futhi abengazongicazela? Usuke eGreat Town. Hawu nawe usuke eGreat Town? Yebo. Uphi uSandile? Nangu. Hawu Sandile woza ngeke. Hayi ukwabani isibongo? Ukwabani isibongo? Ukwabani isibongo? uSandile Nawusamkhumbula. Wangubane naye? Yebo ungubane. Hayi mbomvu. Hayi ngeke woza. Aze woza. Hawu kanti uthathe ifarasisi. Woza la. Yibuqoka ke wena ohambayo ziyahamba imoto manje ibhasi liyahamba. Yibuqoka sheshisa
ube muhle maze kufika ubaba la hawu mananga awusho ubani lo usandile ba Mbovu kuphi khona kuphi ne-Great Town kuphi elokishini ehlala kahle mana kubekwa yini lana welokhozi kubekwa yini la wamatrans nje la watsamala Akia. Thank you. Sengithi umzila wenu. Mana kubekwa yini la? Yiwo baba ama-drugs. Ama-drugs. Mana yini ungawadlela eGreat Town yini uzowadlela eThekwini? Ngathi zama into eyenza usizwe eGreat Town uphoqa umndeni wakho. Khuluma nje uqinisise bona abantu bazokusiza bekuzwe. Ya. Uqekela isithunzi somndeni wami ngabona isingcono ngisuke ngakhona ngibe ngala kude ngakhona. Uvikela isithunzi somndeni wakho ukuthi usuke eGreat Town uzofika la. Mawulana ubonakala ukuthi ungabo. Yebo. Ekhaya khona bala eGreat Town. Khona uma. Ubani uma? Uthandi so. Uthandi. Yebo. Ugcineni nekhaya. Ngine ngoNovember. ngoNovember lo dluli. Yebo, usanda ukufika la. Ngiyahamba ngibuye. Uyahamba ubuye. Yeah, mama uhamba. Awucoshanga ekhaya. Ugibela ibhasi noma ugibela itaxi. Ngike ngihike zami. Uyahike. Uhlala insuku engaki mawusekhaya? Ngathi ngize ngifika nje kulo ngibuka 2 years back. That's it. Ngale 2 years. Ubuna 2 years. Uyakwazi ukuhlala kunyaka ekhaya? Ngahlala ekhaya ngibuye ngize ngala ngihlale ngibuye. Awungitshela. Esikoleni bukade into yakhe ithini lapha eclassini. Wagcina wena inkinga. Ngayeka nje kanani. Wagcina kwabani? Futhi kanani. Kwa9? Yebo, uphasile futhi. U9 ugrade bani lo? Ugrade 9 lo? Grade 11. Hayi khona okhalile wathi bonke abantu abalaba bagcina ugrade 11. Nonke niphethe ugrade 11. Hayi kunjalo sami. Ungazi kabani ngiphumela iside lapho. Mana-ke esikoleni ugcina ngamuphi unyaka? Ngcine 2018. Okay, umuzi wakho lana before lo kasisi wakho ukuphi umuzi wakho? Hayi bengena mina ngosami ukuyihlalela nabafethu ngihambela isikhathi esiningi hayi njengoba esho naye silo uzoshiya nami ngoba bengenawo. Hayi ngeke sivume phela ushiye nafuna sobula la ngithi lento phela asibizwe sekhaya funa le wena ukubaphi ukulaba abahlalayo noma ukulaba abahambayo ngithi nehlukene kabila khona laba abahamba uthi uzohamba abuye uyahamba lalela khona ukuba mina ngihlezi ngiba khona la i-team yakho yonke niyazana hayi wena mbongi ngifuna lo muntu asobula yo hawu hey ngiyaphila hey iTanzania sila iTanzania sifikile iTanzania nangu uhulumeni wala umeya wala aha uphi uTanzania yini manje wafika ngana hamba umlando usisomdala babona nje hamba thathe phela sizovalelisa lo hamba phela hamba la uyahamba lo umangubana umangobesi lo indaba yenu ayisebenzayo uJacinta wona lo mshoko ngeke ahambe phela uJacinta wala hamba ulalike phela nizovalelisa lo hambayo manje hey mana-ke lokhuzi ungakwazi ukuya ekhaya ngempela yini ekubambe ukuthi uyekhaya? Hayi njengoba ngisho nje sama lapho uzange ngoba kunenkinga nje ayikho inkinga kodwa mana indaba engane yakho wenza njani ngayo? Hayi khona ihlala noma ekhaya. Ihlala nobani? Noma ekhaya. Ihlala noma wakho wena ugcine nini kuyibona? Hayi njengoba nje ngigcine ngoNovember intombi yakho ithini mawula? Iyazi umaboy uyazi. Umakaboy? Uphila ngani umakaboy? Usebenza kaRussell. KwaRussell? uRussell ukupholana mseGreat Town? eGreat Town. Kodwa nisaqhubha nisayiphusha lento? Hayi sekuboy nje phela nakho futhi sibanga lento hayi kuthini. Niba ngani? Yebo nama-drugs la. Uba ngalento ukuthi uhlala la? Cha ilento yokubhema ama-drugs hayi nje manje lo uthi ngeke ayimele lento yakho. Yabo. Nawe kanti manje yini ungaze uluze umuntu wakho ngokuhlala lana ufunani ufuna ukuya kwi-rehab? Uyafuna ukuya kwi-rehab? Ngaya kona thamo kodwa ngisathanda. Hayi ngithi mina uyafuna ukuya kwi-rehab? Yebo mama. Kodwa awukathandi kwamanje?
Hayi miningi iminyaka mpela mathami. Ngingajabula vese, hayi ngajabula mpela. Ungajabula. Mana abafowenu awusho abafowenu oba nabafowenu lapha ekhaya. Angeke mina engizalwa nabo ngumabekho bekwamantombazane. Kubaba ke. Ubaba bakhona kodwa bala eLamonti. Baselamonti. Awubakhona la eduzane. Kodwa ngiyangithinika imndeni ngokuba mkhulu eba nalezi nkinga zakhona. Ingakho manje wena wayibulala indlu kama wakho ayishonisa phansi. Uma wakho amhlekisa ngabantu. Yabo ngakho. Ucabanga ukuthi abanye omakoti bathini uma wakho? Mabe mbona. Cha. Ingakho nje ngakho esikubaleka ngize ngala. Ngoba uyabona usumphoqele mama. Ingane yakho ingakanani? Ubhoy ufunda 5, ufunda 12, 13 la. Manje ubhoy uthini njengawe ubaba wakho semgwaqweni? Akakwazi abamtsheli futhi. Abamtsheli? Mabe emtshela uzothini nje Nkosi yami? Yona ngeke ube mnandi ngoba usedlakambili. Mfowethu. Njoba thina namhlanje siye Great Town. Namhlanje phela nje ukuthi yabona imoto le. Yabona imoto. Namhlanje eGreat Town ihambisana. Usho ukuthi wena ngeke ugibele nawe uthi uye ekhaya. Hayi wengahlelile sama namhlanje. Bungahlelile. Mana ake sithi nje ukuhlela kwakho mawufuthi uhlela ukuye ekhaya. Yini osukuzoyihlela? Awuthatha umuntu yini. Uthi uma ngifuna ukuhlela ukuye ekhaya, yini osukuzoyihlela? Uhlela kanjani? Mase ngekhaya. Mawuhlela uhambo lokuye ekhaya usuka la. Yini uhlela kanjani? Sometimes lesinye isikhathi ngifone nje ngicela abafethu bengifonise. Ufonele ekhaya. Manje ufuna ukuthuta ufuna ukufika bengalindele. Manje bengabona usukhona kuzoba nani. Nenzane ezweni. Nenzane ezweni yakuzwa lo mbuzo lo. Lo mbuzo lo yamasuduma. Cha. Awumazi lo MEC wa transport. Ngeke ngizwe ngayo kodwa ngimazi. Useyibuza lo mbuzo ethi nenzane ezweni. Ngampela maye ekubuza umuntu waseGreat Town. Ethi nenzane ezweni uzothwenzana. Manje ufuna siqale silungise awukhulume nabantu basekhaya ukuthi ukuphi la mabe kufuna bazokuthola ngoba enye izinto umuzi wakho ukuphi noma uzothatha le site kodwa lena ngifuna siyibulale le eze sign ukuthi ke sesimthathile yedwa sihamba naye mangcono uyobuya ophanda kabusha lena kufuna siyibulale ngoba phela sifuna lento inkinga bake bafika before bake bafika bayazi sisi wami no ihlobo zakho ziyazi la cha umane sisi wami bayazi bafele eSan George kodwa wawuse San George cha ngila kodwa bona bafake eSan George bathumela ngaya kubona igang valley yakwazi ke bangazi bafisa abatsheleke nomakhelwane ukuthi hayi ngila makunento ningifuna ngizomthola la bachazile number okay Sam okay mama abasakubona kukhuluma isigqoko makhuluma nakhiya manje liyaluma ngikanda lumikanda ni usengijwayele ungasifaka isigqoko mani ngifuna nizongithola la eThekwini under the bridge. Yes, yeah, that's fine. Yisho phela ukuthi kumasabhabhu mapi under the bridge emgaqweni ebridge nelemlazi eMalamonti Kumo Road yeah. Yes. Sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Nkosi. Thank you so much. Ngiyabonga nawe. Ngoba ngiyazi ukuthi ekhaya bakhathazekile ngodaba lwakho. Yabona. Simi kabi lapha sakhe kabi lamasabhabhu. Esakhe kuona sakhe eduze ka freeway. Siyabonga kakhulu. Cha lena socela okwangempela ukuthi sikwazi ukuthi sidilize ngoba phela sifuna uqala ipage elisha uyabona nawe ngizojabula nje ukuthi ufike njengalengane yangakini engane yakini ithe isiyafuna ukuhamba manje sase sihlelela ukuthi ukuhlela yilokho kuye ekhaya hayi ukuthi ungitshelile njengamanje ukutshelile uyahamba namhlanje somthengela imetadone ngendlela ukuze engabanjwe iAros yayibona yeah cabanga ukuthi ke Fethu ngirathi ngwanye thank you uhlelo lwethu njalo ngoba ekugcineni yabo into enzeka la ngoba nihlelana nje ezinye zezinto one ithebuli yancala aqale lapho South Africa yancala hayi
lana bebhetheka ubugebengu yabo babebhethe ubugebengu into eyenzakalana abantu abasakwazi ukuhamba la ngokuthula ngoba la kushawa amawini kushawa yonke into abantu yabo njengoba abantu bebuka abanye abantu bayakhomenta la ukuthi ngesibasize labo ngoba labantu bazigebengu labantu bayakwazana labantu babulala imoto zethu so nisizana ngathi umbone omunye lapha ekotela truck ihamba bothula impala so ezinye zezinye ukuthi cha wena uzalelwa ngoba la ukuba lana uzalelwa ngoba kufuna ube sekhaya kodwa izizathu ezikubekela zisho phela ukuthi ngibeke u1 u2 no3 ngifisa ukusizakala kanje yebona ungaveni manje ufike ugcina usufana ucela ukuthi ndayi ngophelela la ngeke uphelele la wena ekhaya bakuthanda njengoba nathi sikuthanda angithi kini bakuthanda kini angithi nomakhelwane bakuthanda umama wathi uzila insizwa angithi ubaba wathi uzila insizwa angithi manje ungathatha ngesikhathi ekubambe kanje bese uma usukwazi ukuyihambela wena wenza into ehlukile umama athi uzila insizwa la ubani igama lakho Sandile zila insizwa Sandile usandile mayisesuka lapho sekufanele beyinsizwa ade beshabazana yenza ukuthi ngiyihlalele emgwaqweni mina akasasho ukuthi yini engikhiphe ekhaya yazombeka emgwaqweni ngoba into emqoka inkinga ziningi awukhola ngoba uyisula awukhola ngoba isidomu awukhola ngoba ungahlakaniphile wonke umuntu engaba la wonke umuntu kwamina kusasa ngavuka ngila ngoba impilo iyashayana impilo injalo iyajikajika so okubalekile kodwa ukuzungisi la ukuthi ke sikhulume noma usufikile ke la khuluma kona isixoxe udayi mina ngifuna ukusizakala kanje uyayizwa lo nto cabanga nje ukudla udlaphi mawuzodla indawo samala indawo awudla indawo noma kuyi kodwa ekhaya wawudla manje usudla emgqonyeni yenzeka mawugeza ugeza kude geza khona la izansi maqhuma ipipe noma ngiqhumisa ipipe yebo nenza njani ngisho yebo noma siwathenga tjena namba bamasipala noma siwathenga la ngapha manje ngawathenga anganenzani maqhuma ipipe save ke lapho siwathenga nje ixoxe kakhulu ukuthi manje ngawathenga ngithola ngamanzi nenza njani phela maliqhuma ipipe basizo wathenga bezami so wakha khona la ekunene noma niqhumise nini ukuze nigeze akuthi siyabona ukuthi ke izinto engabe ziyanisiza yinina nikuyisele emuva ngoba ngempela ukuhlala la mfowethu ngeke uzokusiza ngayo wena futhi uright ayikho i-arosta nawe iyakubamba yebo uyangibahamba uqaqa kodwa kubonakala ngala ngasekwenza kwe-bridge uqaqala phansi kwe-bridge okay uqaqa ngoba unemali noma ungenayo imali ekseni beke besinike mawukuthi uke wathenga ubakunika mahala uzoqaqipha balance lokho kuncane mawuthengile kusho uma ungabanga nemali yokuthi ukwazi ukusenga emini awuqaqile ubaleke namhlanje nje mawuthola imali yothenga khona ngeke kumele uthenge uma uvuka ekseni bazokunikeza mahala uqaqa mahala bakunika into engakanani mawuqaqa wayi ukusho nje phela sami ngoba into yamahala nje engekho linganisa phingana njengoba ukala ungaka kodwa yenze ukuthi uhlale ukhona la ungasuki indlela kusho uhamba shuthi indlela abakubamba ngayo lapho uma kusetshenzwa la abadayisana nihlala nabo la noma nihamba niyothenga kwenye indawo sihamba sophanda sibuye sithenge kubona hlezi nizakhamuzi ezifanayo khona amanye ukuze bahambe ebusuku kube khona abadayisa ebusuku yabona abahlala emaflexini yes okay mawusufuna ukuhamba ngo-11 ngibala 11 ngibala yes ufika mawusufuna kodwa lesiyidiliza le ngiyazi ukuthi yakhiwe ngenani eliphezulu hayi inani eliphezulu uyayibona ukuthi imhlophe kwa ngathi amalanga yasifakwa nezinye izinto uzoyidiliza uyithatha impahla zakho la lokhu woza sesingawe manje uyikade ubaleka akhiya woza yes uyaphila baba ngiyazi ukuthi awukafuni ukuya ekhaya hayi mawusu-right soyama skate kulungile baba ayikhe ngiyami ya nangiyake ilokhuza siyaphila hamba alikho
Alright. Awutshela abantu base South Africa. Okay, tshela abantu basekhaya qala. Kuphi ekhaya? Sanibonani igama lami nguNkosikazi Bongaya. Hayi ngifuna uqinisizwe. Qinisizwe. Yebo. Yeah. Sanibonani igama lami nguNkosikazi Bongaya. Hayi, Nkosi ngiphile? Yaka. Yaka. Yebo. Kuphi ekhaya? Selindelani. Elindelani? Yebo, amadapani ngatshatha. Mana ongiphindela kuphi? Selindelani ngamadapani ngakubo ngatshatha. Oh, umakhelwane ngatshatha wena. Yebo. Oh, lapha elindelani. Ngicela ukwazi. Fukusekhaya sobe kubo. Ongiphindela? Fukusekhaya sobe kubo. Oh, kufika ubusekhaya la kwatshatha kula. Yebo. Awukhulumi nomakhelwane wakho utshatha. Ungafuna kusize kanje umakhelwane utshatha. Ukusuke la. Khuluma nomakhelwane. Sawona putshatha mina umara. Mina umara ngokwazi ngingazi kwakho ngazi ngomara. Umtshatha. Uyakwazi utshatha? Ukwazi ngobani uma utshatha? Ngazi ngomara. Oh, ngomara. Yebo. Awukhulume nawo umchazela. Hawu, ngichazela ukuthi ngingafuna usizo olunje kade ngihlela ngihlaleni. Awukutshela utshatha nje umakhelwane wakho ubhuti wakho. Balomtshatha. Ngiyazi ukuthi ngokubona kwakho uyathula. Ahlahle ngicela ukuthi ungisize. Ungakhali ntombi yami. Indaba yokukhala. Okay. Ungakhali ntombi. Ucela kusize ngani utshatha nje? Singazi lokubheka. Singazi lokubheka. Awusafuna ukubala. Ufuna uba sekhaya. Yini ekubambile ukuthi uye ekhaya? Yena. Gogo usino 103. Ugogo kunabani? 103. Ugogo kuna 103. Yebo. Manje 103 years. akukwami 103. Mina ngedwa umzukulu wakhe. Wena wethu umzukulu wakhe? Yebo. Ugogo wami 103. Mina ngedwa umzukulu wakhe. Yes. Manje yonke imoto lezigaba uthembe mina ukuthi mina umuntu ozongisiza. Nkosi ya Njengamanje njengoba ngilamgaqweni uholelwa abantu. uholelwa abantu kusemgwaqweni. Yebo sizwa ngabantu kungafika la last week bazongibheka. Mayifika wangikhuluma usho cela ngibuye ngisekhaya. Manje inkinga into eshayo ukuthi ngibe ngizekhaya. Nginomntwana. Unenkani? Nginomntwana. Nomntwana? Engamthola manje ugogo bekade mfuna ukuthi ehlale naye manje ngokuthini ugogo yena wangikhulisa yabo wangithola khona 6 months. Yes. Wangikhulisa wangifundisa everything ngafunda ngamlalela ngase ngaye ku college. Yes. Why college? Yeah. When? KwaZululand yebo. Kuyiphi yona? KwaZululand bade ngizilo. Ongoye? Yebo. Hayi wena. Empangeni. Empangeni? Yebo. Hayi lokhuzwa. Wayongoye wena? Yebo. Hayi wena. Kuphi nongoye? KwaZululand empangeni. KwaZululand empangeni? Yebo. Alright, ubuyenza lapho ongoye? Benzi lo. Wenza lo wena? Yebo. Hayi lokhuzwa. Wafunda iminyaka emingaki? 4 years. 4? Yebo. Hayi wena. Ngizoqeda ngahlangana ngahlangana nomfana uThumzo. Wazi ngaqala kanjalo ukuthi ngibhe okay nomfana lo umzona bekade bemiwunga. Bekade dayisiwunga. So manje ngingazi ukuthi uyayidayisa yabo. Yes. Yena ngihlezi ngitshacengeza ama-ready insambo yabo. Mangifika ngisuka nje khona ngizovakasha ngala yabo ngihlale naye lo mfana lo nje umngani wami. Kanti ngilongithi mangibhema insambo ngibhema isiwunga. Ngaqala kanjalo ukubhema after isonto ngezwa roast. Hayi ngazama ukuthi ngifuna ukuthi ungambuza hawu indawo induna yaseTanzania le mana wena nduna uphethe isizwe saseTanzania mana hey lo nesithembu lo ugundile namhlanje mana hey ngira imadekwane hey mana right yeah yebo uthe mase kusuka lapho ke ngashawa rosto ke urosto nami ngangawazi ngaqala ngabuza ngesisi ngiluma ngambuza ngathi na kumele ngenze njani yazi ongamthatha nginesisi wathi ene hawu letha lana wathi ene hayibo ubinesisi ngathi noma yazi into lesi
iya ilokhu bese ngathi mangikuthi ngikhishwe singize amajaqamba ngathi ngisho ngathi ngiphila namandla ngamthatha ngizwa ngathi ngiphila namandla yonke le nto yabo bese siyangiluma wasathini wasithi hayi okay imake kunento ezokusiza yabo ngithi nento lezo ngisiza osayi was ngizokwenzeka awunawo 20 rand up ngathi xa bewasana 10 rand up ngathi nayi nginawo 10 rand osayi okay yes imali ngasosikhathi eso 12 rand yaso 12 rand yeah it was 2005 27 sorry yeah sekusuka lapho ke ake ngathi ngithanda ngizoyenzana nothi hayi imakhona amaphilisi afuna ukuthengela wena wahamba wabuya eselenzile idamu sele ready yabo ngasapha amaphilisi wathi ayikhuleke imali ncane shaya kuqala yabo masiphuza amaphilisi mangishaya hawu ngathi ngishaya amaphilisi amabili ngathi ngi-right wasongena kwami kanjalo ke ungena yabo mana kahlehle kancane ufunde ongoye yena ufunde 4 years bese ngiya ku 4 years kanti 3 years u3 years ugcwele unawo yeah likhona iphepha ongaliphatha ulikhombise abantu ukhombise ngisho abazali ukuthi nawu 3 years wami khona iphepha ongaliphatha ngiyacabanga ukuthi khokho mhlawumbe sagcinile nginayisho ekhaya umetric umelusi nje unawo straight umelusi no 3 years osongoye thina masiya lapha ekhaya endlini yakho singabheka ukuthi khona niphepha nje likhomba ukuthi wakwaba ukhona ni kwi-database yasongoye yeah kwilo wawenza ilo wibhekise ngaphi yipho wawuyenza wawusuhlukanisile wawusafunda ngisafunda ngisafunda isho ukuthi ke wawufuna uspecialize kuphi ngade ngizwe ngangade ngizwe mina kale ngade ngifuna lilo le kanjani le illegal wise ngade ngizongena legal wise I think yeah okay all right ongoye ubufundiswa uba uthisha no sengisho ifunding ubuyithatha ufundiswa uNSFAS ufundiswa ugogo ngangaqafundiswa ugogo ke waphela salokho nje wasiphelele umsebenzi wasenza NSFAS ke ngishiya kanjalo okay mana lokhuzo awume lokhuzo mana Africa my continent, Africa my home. Angithi into eyenzeka la. Ngoba ungibona sengilokhu ngiyalenzi. Ngithe ngiyangithembisa ngathi kulolu hlelo nampa laba abazali bakaNokwanda esingamtholanga manje uNokwanda usaphithizela. Ngathi khona umzali naye ongithintile. Khona umzali ongithintile wathi naye uza la. Ufuna nje ukubona lo sehamba akhulume nale family bese hamba ake ngilinda kanje ungaqala uhambe yes usawufuna umzali sifuna ukhombisa abantu base South Africa abantu base Africa ukuthi lento ihamba ibanga engakanani sacinga ke umzali asamsobhe umzali singumzali manje singumzali oh sifuna umzali seniyabona umzali esimfuna sifuna umzali wethu lokhuza niyabona mangubane siphelezela yena wonke umuntu uzophelezela amangubane nange umuzi wakhe uyahamba mangubane namhlanje nangu umzali wethu sefikile womphelezela thank you mangubane yahamba namhlanje mangubane yahamba siphize umzali umuntu asemlindweni umzali awuhambe ungifakele umzali umfakela ehamba umfakela umzali yabona ke lokhu
namhlanje ngithe biza igenge ngathi sophelezela uMangubane namhlanje iphi igenge nina baseTanzania manje anizo uzohala wenduni ngithe namhlanje sohala lisela uMangubane somphelezela uyahamba uyahamba sekusele wena manje nini ya nami bile untembise nini uzofika nami ngibe ready sambe kubona ingane wena ngithi mawuzoya le ekhaya kufanele senze indaba yase-embassy uzohamba nge-embassy angithi first ngibuye sambe kubona ingane yami iphila kanjani lapho embumbu lapho okay anake lokho sinikeza umzali la ananje lokho faka kumzali la ufake kanje ufake umzali hayi ufuna umbakala nange ngapha ngemuva special mzali bashila abantu base-South Africa still we are alive bathi abantu base-South Africa bengajabula ukubona umzali lana umzali wethu siyabonga kakhulu ukuthi nje uthema ubona le video wathi njengomzali angeke ingane ihambe ungayibonile nje uze njengomzali uzothi uzobuka ukuthi umehluko singawenza kancane sizophuma la before ukhulume nale yangane ehamba yona le hamba khona abakwamashu babona ivideo la babona ingane yabo la nge-interview bafikile labazoyibheka manje abayitholi kodwa ngenhlanhla laba izakhamuzi zethu ziyazana basho ukuthi bazomcingela mina makubuya kusasa ngo-11 mhlawumbe uzobe second no-1 ngizama ukuthi nje uma uphuma la mzali ukhulume nalaba abazali bese-ke sizokhuluma nale yangane le ehamba usuyivalelisa ube kuphela isikhathi sakho nje lo 2 minutes sojabula mhlambe-ke njalo ma kukhona okwenzakalayo ubona usithinta siyojabula kakhulu sibonge kakhulu ukuthi nje ubone bezothi hayi lana nani angizobuka ingane ihamba ngoba kuyisiqalo lesi sempilo entsha kulabo abantu abahlala emgwaqweni. Yebo, nami ngiyalibonga leli thuba nokuthi siqale kanje. Ngoba bafike la beza nga one by one. Yes. Abafika ngakendingi. Kanjalo isizoyinqoba lento ngokuthi sibahlelele ukubuya emuva one by one. Kakhulukazi labo osebekhombisa ukuthi sebemisela ngoba ngibona iprogram yakho usho. Sekhona sebethi cha. Sikhona la kodwa sesifuna ukubuyela emakhaya. And solekelela kulo program leyo. Yeah. Seba ngakhulu. Sengifike nomzali. Africa my continent, Africa my home. Khuluma nabantu base-Africa before siyokhuluma nalabo abazali. Njoba uyichaza umzali wethu lana umzali. Ake asikhulumi nohulumeni, sikhuluma ngomzali, sikhuluma ngobaba ozobheka lesimo. Awukhulumi nabantu base-South Africa, abantu base-Africa. Ithini le? Yeah, Nongado, umzali othintekile. Yes. Otheme ebona le program yakho wase ebona ukuthi asibamsane. Yes. Examine ukuthi labo esebethi bafuna umzali ozobathatha abaxhumanise nomzali. Yes. And sikwazi ukuvela. Nethemba ukuthi akuzukuvela mina ngedwa, baningi abanye abazali abazofaka isandla kulo msebenzi nomkhankaso omkhulu owenzayo ngoba and ukuthi kukhona sebebonile Nongalo mangilalela kahle ukuthi cha sifikile la kodwa ke impilo yethu ngeke iziphelele la yabo sicela ukulekelela ukuthi sikwazi ukubuyisela emuva sicela ukulekelela to be reunited with our families sicela ukulekelela uqala impilo kabusha so ke ngizomisela ke ukuba sibamsane nawe njengomunye umzali onqinqa abanye abazali ukuthi babe naleqhaza ukusupporta lo msebenzi omkhulu owenzayo and ukuhlanganisa lo mndeni okhona la ngoba sekwakheka idolobha elikhulu impela and kanye ke nemndeni abaqhamuka kuyona ngoba akuzukusiza ukuthi silosibajikishela ngamazwi you know and sikhipha amazwi amaningana kodwa kumele sithi mina ngithinteke kanjani kuphi engingakwenza ukuhlangabezana nesimo abanye babo Nongalo babhabhadiswe emasontweni la kunama Anglicans la kunama Catholics la kunenhlelo eziningi zamabandla yabo ngicabanga ukuthi
and nababishop nabafundisi kumele bathinteke ukuthi abanye babantu babo bala nokuthi mhlambe ngelinye ilanga kuthiwa asithole ithuba sizo laba abamukeliswayo sobamukelisa abantu bethu yabo so ke asibamsane kulolu hlelo and sibone ukuthi kupho kunye ngasho sikwenze and njengomzali and nokuxhuma abanye abazali and ukuthi le msebenzi uqalile manje ube nesiphetho esogcina ngokuthi bonke laba abahlala la emgaqweni ngoba abanye baphoqwe izimo ababhekene nazo ukuthi ngelinye ilanga bagcine sebebuyele bahlangana nemndeni yabo yeah elokugcina khona into ekhulumile wathi abafikanga in bulk bafike one by one indeed kanjalo futhi nokubuyela emuva and ngeke kube nesolution ebuyisela umuntu emuva ngoba wazi ukuthi yini le mkhiphe ekhaya wazoba lapha emgaqweni therefore an individualized attention njengaleyo yenzayo in my view ngibona ukuthi it needs to be supported and bonke abazali abathintekayo abala nabasekhaya kanye nama guidance abo nama parents abo sicela ukuthi babambisane nawe babambisane no-office lethu njengomzali okhona lapha eThekwini ekutheni sikwazi ukuthi senze uzali together ngoba labantu banemndeni abaphuma kuyona siyabonga kakhulu into esokwenzayo ake sikhulume nalaba babonile balahlekelwe ingane yabo ngoba isithi ke lento akubona umsebenzi wethini umsebenzi wabazali namba abafike basoka kwamasho bathe bebuka iprogram babona ingane yabo bathi nabazoba zethuleni ukuthi obani lapho sebona ndodakazi yebo njani ninjani ngiyaphila yebo mina okay mina ngumamkhulu nokwanda uzala usisi wami owashona kusho-ke basebesala nathi izolo sibone ivideo enobaba uMsweli kade simfuna okokuqala lokho kwasijabulisa ukuthi ngoba phela kade simfuna lo muntu asemtholi ndawo sajabula saxhumana nobaba uMsweli baba uMsweli washo ukuthi ke uzobela ngo-11 yebo ngiyasiza ngathi ngiyathandaza ngathi angathola usizo ngoba le ngane ihlakaniphile futhi kakhulu le ngane ibihlala eMthwalume yabuya yazohlala kaMashu ibihlala nogogo nomkhulu wayo engathi ke washona umkhulu wayo nogogo wayo bayishela izinto bayishela njengoba mmeke ukuthi izinto ezinjani khona ezokuhleli nabantu abanjani bayishela iplaza kube kwakuneplaza lamoba nomuzi samthatha ngoba futhi wayesamncane wahlala ekhaya ke wafunda samfaka esikoleni wafunda sibuye manje eKhaboma wakhe yebo wafike wafunda lapha ekhaya wafunda eMzuveli ila aqala khona ukuba nabangani wahamba ke lutho ubonakale koBish ubonakale kuphi wahamba kwaba iminyaka waphinde saphinde futhi samthola kwangathi sambuyisa saphinde futhi samthola sazizame mhlambe more than 3 times simthengela izinto zakhona i-detox omethadone okugcina nje uze wasahamba somfaka ohlala emahlabathini mayifike emahlabathini afike kusho-ke ngaleso sikhathi ngazathi khona oyayithandana nayo okwakuyiyona imeshent ngoba wayesho mina angisoze ngathandana nomuntu obhema iwunga akube yimina engibhema iwunga not yena abhema iwunga just lo meshent amfakela imali watshela ustep gogo wakhe ukuthi ke uyolanda imali bahamba baye edrobheni ngaleyo lundi ugogo umili yena wathola imali wahamba kwathi ngo-5 yafona ugogo ukuthi ke hayibo unokwanda benginayo le drobheni so akhohle sambili waba la eThekwini emva ukuthi esebuyile wahamba emva ukuthi esebuyile wafike weza futhi ekhaya ngoba wahamba waya ku-anti wakhe uhlala eMlazi kade waya ku-anti wakhe wathi-ke funeka kulungisa indaba yesitifiketi ye-ID isitifiketi sakhe sihlala kunina ngafike ngamshuthela
Sasohlangana eHome Affairs naye ngomenzele ID lokho ngakuphindange futhi ke ngamthola simfuna yonke indawo ngoba ngelinye ilanga kwaze kwafika abantu base King George bethi webanike inamba yami bahambe bemfuna ngaze ngasho sike mangabe efikile futhi ningitshela ngoba nami angimazi engathi ke waze bamfuna baze bamthola olokho attenda ke leyo ntoco elokho attenda yena umntana ohlaniphile right ngoba nje noma ukukhuluma naye ungamthuma noma ika10 ngeke uzumuze egoloza athi nje uyangazi mamkhulu ungamthuma nawe nje ungakhuluma umthethisi ngeke uzumuze aze lokho ephendula. Sibonga kakhulu. Yilokho angisho ukuthi i-program ithinta wonke umuntu. Into enhle abazali nezihlobo siziyakwazi berich akubona bodwa bakhona abanye omunye osile kuse Transfit khona behlala la khona ohlala la usambili sakamuzi usamfica ugqosa amaphoyisa uMetropolice bathi ke usayophana uma wakhe ukhona le eTransfit na uyakhala uthi ngibonile kwi-program ingane yami le zu4 unekamero lakhe washiya kanje wakalinyazwa imoto yamlimaza imoto ena3 so tumakantana sengivakile kodwa kuba ngibonile kwi-program wanika ama-contact so sina ababantu sobathatha lona omunye wasefolweni usisomdala ugana eTanzania ipensizwa igana enangoza waza lokhozi was ngoba izizwe ekhona la isport lo waseTanzania lo Tanzania lo uyinduna la uba ipinduna akekho manje ngazi kade uyashanela la angazi ombeke manje wena onesithembu la ngithi wena onesithembu hayi akubona nesithembu manje le ngiyawazi ukukhuluma nabo understand banye understand angithi uyayibona ke lento njengomzali ukuthi sehlukene kabini khona iTanzania okuyiAfrica esendle bese kuba khona ilocal laba selocal sizokwazi ukuthi sibaphushe siwestile nalaba ngenye indlela so ngiyabonga kakhulu asiye kulona ohambayo ke namhlanje ngicela siye kulona mangubani uhambe ukukumbuse into yakhe lapha ngiyamthuma manje mina ngiyambiza ngithi makumbize kodwa lendlu bengithi lendlu yakhe waza mangubani impahla onazo impahla oyibekela uyazi kodwa mbonile ufaka isilo kanele yabo mina ngize ngifise engazathi kuba mhlambe ngine-company ngivule ama-tent ngoba lezilali ekhalamaseki zinama-skills sekumsebenzi wami ukuyomlanda alandwe yimina asamsolanda Right, you not sorry. Pasa. When I'm having a good
kangaka madoda umakhwathi wami awusengidlula unkosikazi wesibili awu maye usumtholela umyeni uyangiphika ufuni no niyaphila ntutekazi wami ubaba wakho lo no sizwile ngohlelo uyambona umamncane mina lo wamayike akakho lo omunye lo wase Greytown lo emabomveni kunjani ngikuzwile ukukhuluma kwi program kaBaba Msweli no siyabonga kulungile ke ndodakazi solekelelana ukuthi ubuyele emuva and bazokuphatha kahle futhi ekhaya engendlela omuhle ngayo awu yo bazokuphatha kahle ekhaya and uqale futhi impilo yakho kabosha yes sozwa ukuthi ikuphi kunye ubaba Umsweli asiphathele kona kusukela manje kuyaphambili kodwa ke bekade leko bikezela ukuthi ngiyeza sengikhona ke njengamanje baba Umsweli into esicelayo ukuthi uqhamukile usisi uma ebona kule program yakho ebona umntwana ayihlobo sakhe and sizama asihlaba umkhosi ukuthi nalabo abazali ababonayo abangasabi abeze phambili bazothi umngane yethu siyibonile ikhuluma lapha noma ubaba Umsweli ekhuluma nayo and abanye bazwile ukuthi ingane yabikhona la abakayiboni abeze phambili nabo basho ukuthi and cha sizwile ukuthi ingane yethu nayo isedolobheni but asazi ukuthi kubi nedolobha sicela baba Umsweli usifunisise ubamsane nami le edolobheni simfunise umntwana sikwazi ukuthi umntwana simbuyisele emuva kubazali babo ngokuthula nje ngoba awukho umgqomo ongafaka kuona umuntu sihlaba umkhosi namhlanje umzali khiphele meya manje sikhuluma ngomzali sakhamo sokuqala uthi akekho uzabazali nje bezobheka uyabona mangake kufika abazali abangaka bezobheka abazali nje abangaka bezobethi nje bamswele yami ingane ukuthi nokuthi bese nalabo bethi sifuna ukuya ekhaya ukhona omunye nje othe kuba kuse Clermont uthi nganje seyuba yazithini uthi nganje nje into ekamama amathulu sengicela nje umama ngixolele sikwazi ukuthi siye ekhaya okusho ukuthi iprogram lesobona before i-rehab baningi abantu abazobe bemakhaya siyabonga kakhulu bameya ukuthi ke ube ingxenye yokuthi lengane mayihamba uyinikeza ama blessing sikwazi ukuthi mayifika ekhaya besingajabula nje masibona umeya wasemvuti usime handover kuyena sidlule kuyena sithi nje bameya nangapha umzali uthe ingane yenu seyibuyisele ekhaya uzosilekelela kakhulu siyabonga lenkonzo thank you so much usazokhipha ke sibonga ukuthi umphathele inkosi yami oplastic ababili abathathu ozobathatha kubaba babwakho umzali bese sihamba siyekhaya sesihambela sesiyekhaya impela usendleleni usekhaya sengifisa ke ukumfisela indlela enhla akathi ke mesehamba nakube khona izinto ayiphathayo azongena nazo ekhaya and ezomjabulisa naye and mesefika ekhaya ke bamamkele kahle ke ekhaya la eyakhona ngoba umntwana wabo lo awukho umgqomo wokulahla umuntu ithambo lethu leli ithambo lakho mzali ithando lakho mama ithambo lakho baba ubhuti wakho usisi wakho and ingakho ke sikule nkonzo nobaba Umsweli ukuthi njengobaba ngala abanye sobayisa sobatholela ubaba abangomeya labe yakhona babamkele baba integrate nama families abo where they come from ngoba abaqhamuka bonke la eThekwini abanye baqhamuka kwezinye izinkalo ezihlukene lapha eKwaZulu Natal abanye baqhamuka ngaphandle kwase South Africa nabo ke baba Umsweli soba nohlelo uhlelo lwethu luzohlanganisa lama office abo amanxusa ekutheni silekelelene nabo ukuthi sibaqoqe nabo sibafake emotweni babe nabantu abazobamukela mase befika emezweni abo abadinga ipassport balungiselela ipassport abadinga ama-IDs balekelela ukuthola ama-IDs akugcinike lapho baphinde balekelela uku-integrate kwi-society integration kwi-society kusho ukuthi uma benama-skills abatholela umsebenzi bakithi asilekelela umeya beyakhona
abatholile umsebenzi and abafuna ukufunda abalekelelwe bafunde soxhumana nama structures amaningi egovernment bakwazi ukulekelela bafunde ngoba sifuna ukuthi labantwana babuye kube ibona abazoba ikusasa lokumisa lomnotho walapha eNingizimu Afrika babo engineer babo uthisha babo professor babe inoma yini into abebekade ama social worker ebebefisa ukuthi babe yona in life nakusabonga kakhulu thank you siyabonga kakhulu thank you siyabonga nazi impahla zakho izipho yes ngithelana izipho manje Siyabonga sizokhuluma naye. hayi sizoxhumana sisi ntambama hawu nangu uma wengane nangu susomdala hawu Ndani but hawu nangu susomdala lakuya nangu ma wengane lakuya United Nations lakuya sibonga kakhulu wena ungangibalekeli ngihamba kusasa sibonane la ngo11 please mfisela ukuthi useyahamba ya ya uzofaka kule moto uzohamba ngale simfakele angivulele nkosazana sorry siba afakele oh okay imithwalo yami ngiphukele senqoleni yesitimela yemithwalo awusuka madoda ayikhumbula leyo advert le yayithi imithwalo yami ngiphukele isenqoleni yesitimela yemithwalo faka ngapha lokhuza faka ngapha faka ngapha lokhuza nanze sihamba ngayo akuya oh swenza yes oh yes good wosizomukela eqhamuka kubaba impahla beka lezi la mukela ke eqhamuka kubaba uzofika nazo ekhaya hayi ngeke Yozala kabusha Sabang boleh. Ayah zaman lafut, zaman lafut. Ayah saya. Ayah intan sekon. Ayah intan sekon enggak. So, nasi kita semua biar cabut. Cabut mina tu, kalau ni dia mina cabut. Bona pun vamos a ver eso que se dice. Thank you, Kana. Thank you. Uba umzali ilokhu baba siyabonga kakhulu. Siyabonga. Akaze sicabanga. Siyabonga. It's our message to all the parents. Yes. Abanengane zabo eyidukile asebezwile ukuthi silapha emgaqweni.
ukuthi kakhulukazi lapha eThekwini baxhumane noBabusweni. uBabusweni uzobalekelela ukubafunela le ndawo bese xhumana nabo uBabusweni. Laba sebeyibonile-ke ezila ukuthi sikhona abazali bangasali baphumele obala. And uma babe nenkinga nomntwana basixoxele ukuthi kuba kukhona inkinga yomntwana sports ingalekelela kanjani ekutheni kuxazululeke kube khona ukuphumelana umlotha ukuze bakwazi phinde bamkaleke ngoba awukho umgomo ongafaka khona umuntu. Siyabonga. Thank you so much. Oh, kanya. Okay. All right. Mina ngifuna ukubeka lezi zinto zakho la. Sobonana kusasa phela. Woza Mangubane. Mangubane. Okay. All right. Asenze nje. Wo. Mangubane asambe. Asambe sithi qala before hamvalelisa. Ungavalelisi. Yeah. Ungavalelisi. Sanibonani madoda. Ngiyaphila. Yeah. New life. Komakhelwane bakho la obazi. Bakhona la ngosho basi ufuna ukumakhelana umbona. Ufuna uvalelise. Yeah. Homeland. Umkhaya lo. Okay. Wena usuyephi wena? Wabanjwa i-arrest. Yakubambe i-arrest. Hey Lokhoza. Sanibonani. Njani? Sangena. Indawo igcwele. Nisephisi. Masisibuyi. All right. Shoga. Okay. So buya ke Sasa ngo11 ngizobe ngila. All right. Thank you so much. Thank you. All right. Somphatha kahle. Lona kulula ke unext project kula imbokotweni. Embokotweni. Hawu sekulula lo uzoyekhanye straight. Nawe usukhumene noBabusweni. Nabani ukuvumelana okuthize nawe. Yeah. Man, abantu bahlaka nje abantu abanani. Uthi wasu wenza iphutha nje wathanda uMtanzania. Basemcela ukuthi bazokwakha. Bakhe umuzi wabo. Baphuma inxi. Inxi ka 350, ipoto ka 350. Yeah. Sanibonani madoda. Ngizocela udaba lethu kusasa. Bangifuna eyakho vele elula. Sanibonani. Leya selindelana sizoyenza. Asiqedele kusasa. Ngo11. Njalo ngo11 ngila. Ngaphandle makuthiwa khona into engithathile. Nje ngizobona kusasa ngikhona. Hayi khuleka. Hayi wena senzokufaka induku wena. Ngabe ngibhizi ngoba. Ubhizi wenzani? Ukhamba likhona ukhamba. Awubuneto. La nje izolo. Ugijima. Hey lokhu. Akulo ngendluma yakhe. Hayi nasaba kansesi. Kodwa ke ngile uBabumsweni la othe ngizobona nje isizwe sami la. Siyabonga. Siyakuthanda baba. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. We appreciate for you guys to come here and for your help. And you know what? Always people they together. The other they come.
someone is robbed there, you understand? But someone gonna come with a gun here, gonna say that all they are the same, and they shoot anyone, you understand? So it's like people, they take us like animals, you understand? We're not human beings, that we're not gonna change. While we have a plan to change. You have a plan to change? Yeah. We need a plan to need to change. And what makes us not change is we don't get something make us busy. Understand? Yeah, like if we get something which is gonna make us busy, I promise we're gonna change. No one doesn't want to change here because a lot of people here got future. There's other the grade 12 here. There's other who finish universities here. There's other, you understand? But just a track make them lost, you understand? You see, so everyone got hope here to change, and I'm sure no one doesn't need to change here. And like I myself, I'm from Tanzania. It's 22 years I'm here. I don't love the life I'm living because my mother is waiting for me, you see. So my mother, she never see me for 22 years. Do you think it's good? It's not good. Even it does lako diaba tsala kude na ngani. You're not near to your family, you understand, for so many years. So guys, we appreciate for your support, and not that because even they're gonna chase us here because we are so many, we got nowhere to go. Besides, we're gonna shift and go to another place. We're gonna go to another place, you understand, which is making us like they don't care. So other people are gonna come and start hitting, you understand, without asking what happened, you understand. Some people, they're gonna just come and they're gonna come and say, like last month, there's another police came here with a BMW. If you saw in the video, there was a short BMW there. Understand? It was broken because he wanted to come and kidnap another boy from Point. He was stolen in Point, but he wanted to come and kidnap that boy here. Understand? So we didn't allow that because last 3 years ago, people, they came there by the rank there, they shoot people when they are sleeping. Almost like 15 to 18 people die. Understand? Which is not good. So the hunger is not a reason to say that you don't have humanity. No, it's all about humanity, not all about drugs, not all about what, because everyone got a plan to change. Like me, I got a plan to change. I don't know about others, I talk about my side. I got a plan to change, and I pray for every day for me to change. Because I never come to smoke drugs. And I got parents, I got a mother, I got a father, I got a family, I got like my brothers here, we are the family, we are the sisters, and a lot of guys, they are sick, you see. They don't even get help. If you call ambulance here to say that there's someone sick here, they're gonna see like a dog. Understand, like a dog? No, they're not gonna come. Understand? A lot of people dead here. Even today we got another girl. She just passed away. Maybe I don't know even they already take his body, her body. She just passed away. You see, but the body to be taken. There's another guy passed away last week here. The body stay almost 2 days. He passed away on Friday. The body come to be taken on Sunday. He passed away on Friday, the body being taken on Sunday. Just imagine the body staying 2 days while it's a human being, which is not good. Guys, we appreciate and God bless you. Yeah, God bless you. Daddy, we love you so much. God bless you, Daddy. Yeah, it's Isabella now. Thank you so much. Thank you. Let's walk. Good to see Father. Brian, you're right. Huh? Sulambi. Lambi kakhulu. Soyenze plan. Lewa. Thank you. Tanzania. Oh, Tanzania. Is that Tanzania? Tanzania. No, good. Yeah. Sabonani. Njani? Ngiyaphila. Ubani lona? Amandla. Kuphi khona Amandla? Amandla yamaphumulo eNanda. eNanda? Yebo. Ufike nini la? Yo, ngafika kudala, ngafika 2000. Ngibuye ngigoduke ngibuye-ke kwasekushona abantu ekhaya abanye ngasabuyela. Kodwa likhona ekhaya? Yebo. eNanda? Yebo. Ma siyolibheka nisufica. Yebo. Sizoyenza kusasa ngo-11 ungifice lapha siyoxoxa. Angithi uyazi ukuthi ngo-11 ngiba lapha. Yebo. Ngo-11 ngiba lapha sizoxoxa siluzwa kahle udaba lwakho. Yebo. Thank you.
Ya. Kunjani? Ngiyaphila. Usuka phi yaphi? Mina Yes. ngiqhamuka Escort Yes. eMbesi Yes. sihlala la eMaskani Kubanda seMastandi. isemaskani nje yonke le ndawo lemjondolo njengoba niyibona. Oh, iMaskandi. Imaskani. Iqanjwe ubani ukuthi Maskandi? Hayi yaqanjwa ithina nje ngoba iyona ndlela indawo esiphila kuyona sibhemalana. Yes. Sekuyiyona ndawo esiyenze ikhaya njengoba sihlala la emgaqweni. Okay. Usuke nini ekhaya? Ngisuke ngonyaka ondlule ngoFebruary. Ekhaya lisekhona ekhaya. Yebo bakhona. Ubani okhona lapha ekhaya? Umama. Ubani igama kamama? Ugoodness Khonani Zuma. Ubhuti wakho khona? Usanele. Yes. Ongilama ngemuva. Utheni kuphi lapha eScott? Ewembezi. Ewembezi. Yebo. Ubaba usekhona? Asinayo baba. Aninayo. Khulisa uma nogogo kuphela. Ugogo bani? Ugogo Mahadela. Sizobuya ke kusasa uzongifica lapha sixoxe le ndaba ukuthi uyafuna ukuthi uye ekhaya. Yebo baba ngiya. Kodwa ukafuni manje. Kodwa uyafuna. Yebo baba. Usu ready? Ngiready. Ingane yakho ba? Anginayo ingane. Akazuve na? Cha. Esikoleni wagcina baba? Baba ngafunda ngagcina ngifunde ngenze i-course yelo. Wawenza i-course yelo? Yes. Uyenza ku? Angenza i-TUT eCape Town. TUT eCape Town? Yebo. Sasa ngifuna uzongixoxela lolu daba lapha ngo-11 yes? Yebo. Thank you. Siyabonga kakhulu. Yebo. Thank you so much. Sanibonani. Hey, ngitshela lapha Vele ngebalcony. Uvele ebalcony ngani? Usha umomenti kanjani? Ubani lapha kwi-balcony? Hayi uSipesihle lo wakho umalo baba. Kuphi ekhaya? Hawu ngisemntuzuma baba emakhaya seMaritzburg. SeMaritzburg, kuphi neMaritzburg? Kwaswayimani nje baba. Kwaswayimani. Ovele la ibhalkhoni. Hayi balcony manje ngayibuka ngekhe emche yami ndangi. Oh, nekhemthe yakho ngala. Yazi inyamazana ngibone inyamazana egijima golf course. Thank you. Besabhabhu baba. Sanibonani. Niyaphela. Niyaphela. Bayaphila baba. Hey, kuhamba kahle. Hey, ngiyaphila. Ngiyaphila baba. Ubani lo? Wena. Kuphi khona? Mlazi. Hayi. Kodwa uhlala eMlazi but ngaphambi kokuthi ufike eMlazi ohlala kuphi? Kuphi ekhaya. Hayi velele la. Alright. Network yakashuka. Alright. Sanibonani. Niyaphila. Except kakhulu. Ukahle lapha. Ukahle. Thank you. Alright. Ufuna ngubani? Ngiyacela sasho. Ngiyacela ke. Angibazi. Unjani? Ubani lo? Unokwanda? Hawu nangu unokwanda. Hawu. Bizana abazali. Hawu. Mzali. Uyabona abazali athi khuluma nabo. Nanga bamfuna unokwanda. Unokwanda. Asibuyele nike emuva ke manje. Siyocula. Njani baba sikhona manje. Sisi. Bala phezulu. Unokwanda ushekeni mfethu. Sasa bonane lapha ngo-11 kusasa. Yes. Sasa angithi ngiyafika lapha njalo ngo-11 ngilalela inkinga bese yes. Yiphi nofuna ukuhamba sizohamba ngathi umeya lo.
Awucabange mina nginamaplazi unamaplazi ngashela amaplazi amaningi plazi amaplazi omoba wamango konje unayo inamba kamama yakhumbula inamba kamama mamkhulu angiyazi manje uzoba khona thosa ngalevel ngizoba ngikho ngizowenza sure ukuthi ngizoba khona available khona naye ulungile sasa ke ngo-11 ngoba bamme yazi i-trust ne-rapport uyibona ukuthi uma uthi ngo-11 afike futhi sike yes lo-11 angisuke ngukubekile iyona KPI le kutshela nokuthi mekubona babumswela ngabaleki yes yabo nje ukubonile izolo yaxoxisana kodwa uthe mekubona namhlanje wayisa kuwena futhi uyajabula futhi uyakutshela ukuthi okay le nto esiyenzayo asenze i-futile exercise exactly yeah no lungu mabengekho abazali ade sebefikile fika umamkhulu wakho umamncane umamkhulu yes ade fikile nosesibakho sebehambile ufike kusasa ngo-11 ube la ngizowenza sure ukuthi ube la nakusasa siyabonga kakhulu mina ngifuna ukuyobona iplazi lakho kuqala yazi into asoyenza nayo ngesiqale kwamasho soqala semthwalweni sibone iplazi ukuze uzobona ukuthi umuntu onamaplazi engahlala kanjani amaplazi awakha wani umoba awumango ayobhanana nokwataphela ngizofuna umsebenzi lapha kwena cabanga labantu abalala bengaqashwa wena ngiye ngubona umango ngisho ukuthi mhlambe kade mhlawumbe uqhamuka ekhaya nje into asizoyenza mhlambe sizoyenza le project uma ukuthi kusasa uyayigcina i-KPI into asizoyenza before simse kubazali honestly sami siyoprofiler indawo yakubo ukuthi kuze siyayibona ukuthi mhlambe singagcina ulekelela leya ndawo ukuthi ithi ukudeveloper kusetshenzwe abanye futhi sibathathela beyosebenza la ezinye zezinto abazali bakho bashona bakushiyela izinto wena wayishiya phansi wena awunandaba ngishiya yonke lento siyabonga kakhulu siyabonga ukuba umzali ngicabanga ukuthi okwanamhlanje hayi siwushayela umsebenzi kakhulu bangakhona ngizoya e-Great Town ngizokwazisa amasembu yakho ngizokuthola feedback siyabonga kakhulu thanks so much Africa my continent, Africa my home. Sesihamba manje siyaphi? Siye Great Town, siye Mabomvini, sihambisa nangu umuntu esihamba naye. Sesihamba naye manje nesajile. Kodwa uthi manje uzoqaleka, sobona ngendlela. Uthi uzoqaleka. Manje uyangihlupha uthi uzolokhu eqaleka la endleleni. Mina uma uthi uyaqaleka ngifaka impama. Sesihamba valelisa. Ngiyabonga. Bonga kubameya. Ngiyabonga kakhulu bameya ukuthi ungisupport ekutheni ngizale kabusha ungifisela inhlanhla ukuthi ngibekezele ngibhekane nale ile ngizoyiqala. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you.